Yiwo lamanzi aphuma kompompi izakhamuzi zaseDipaliseng eziphoqeke ukuthi ziwaphuze. Kanti-ke zithi le nkinga seziyibike izikhawu eziningana kumasipala kodwa zishaywa indiva. I've even wrote a letter to him complaining about the water, and there's nothing that they are doing, absolutely nothing. The only thing that they are doing in that municipality is to just come to work, steal municipality money. Lokhu ke kuzwela kakhulu kuzakhamuzi sezikhulile nezingane. Siyawabilisa ngesisikhathi uma sinemali noma sinogesi. Njengami nje kumanje anginawo ugesi angiwabilisi ngaphuza kanjalo. I live with a child that has got a skin condition and she is subjected to using this water every day. Mind you, I am not working and I resort to that water. If I were able to maybe go to town and buy some clean water. Umntwana aphatha isisu singapholi ngamukisa eclinic. Kusho ukuthi ukugula kwakhe lamanzi lawo angcolile futhi ayanuka nokunuka. Uphendula ngalolu daba umasipala uthe ingqalasizinda esindala iyona engcolisa amanzi. The turbidity is deemed to be suitable for consumption, the biological component as well as the chemical component. Where we normally encounter challenges is within the distribution system, our network, where our network relies on old asbestos water pipes.